I'm here with your partner. We want to ask you a few questions to test if you're loyal. If you're loyal, your partner is going to win 1,000 rand. Yeah. Is your partner light skin or dark skin? She's light skin. Okay, how long have you guys been together? 2 years. 2 years, okay. And when last did you see your partner? Last week Friday. Okay. And what is your partner's name? I don't know, am I supposed to say the name? Yeah. Mbali. Sorry? Mbali. No, Muzotin. Yebo. Hello. Yeah, ubani umbali? Hello, ngithi ubani umbali? Uthi mbali uthi naye hori. Inetwork iyakhatha. Ayikhathi network la ikhona ukusa ngithi. Hello. Hello. Uthi ubani umuntu wakho? Uthi ubani umuntu wakho? Ucela uphinde futhi. Inetwork iyakhatha but. Ayikhathi network nje mina ngikuzwa kahle. Bani ukhuluma nobani? Kanti mina ngubani antonithandana nobani? My brother. Uthi uthandana nobani? My brother yenza my brother. Uthandana Mina angithi I told you already ukuthi ngiyenzani wavuma. So manje ngicela umbuze ukuthi ngicela ungitshela ukuthi uthandana nobani.